see you bazalwane egameni lenkosi imali umbone nonke ngiyabingelela kade sabagcina sabingelela basuka kude nabasuka eduzane siyabingelela asishaya isandla sokuthi the blessing ubala and yazemnandi inkonzo namhlanje. Hallelujah, praise God. Akukho esingenzanga sithakazile sadansa saqhina safundisa. Hallelujah. Siyabonga uma Funeka ngezwi elisikhuthazayo sinasekushunyeziwe already bazalwane sengizowenza ufefe nje bese siyathandaza. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Ngicela ukukhumbuzisa nje iminikelo esayikhipha for irent ama-deposits wakhona. Sicela ukuthi abazalwane bakhumbuze ukuthi abathatha ama-envelope next week it's the final day. Amen. Labade bengekho azimakhona nayingekho bangasilethela iminikelo noma kuthiwa iphewule kuma-envelopes to add emalini esizokwazi ukuthi sikhokhele indawo esizosebenzisa egameni lenkosi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane for last week. Mfundisi Funeka, thank you so much. Amen. For sharing the word egameni lenkosi. Amen. Abazalwane ababekhona siyabonga kakhulu bazalwane konke lokwenzayo ukwenzela inkosi. Amen. Siyabonga ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu awuwe kuthiwa asikho thina. Amen. Kufanele uqhubeke urane ngendlela ekufanele urane ngayo. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane abaningi bayazi ukuthi asisekho la eMaritzburg ukuhlala siseThekwini masuka nje sihamba futhi. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. On another news bazalwane kunencwadi ekhona ngabe ihlazo kakhulu ukuthi okay, can I allow you to clap hands? Ngiyarasha ispirit something I'm full in my spirit so I'm rushing. Ngiyabona izinto ngiyazisho ngiyadlula. There is a book bazalwane standing before you is an author of a book. I want to promise you, I'm not saying this ngoba ngifuna ama-sales. Kodwa uma ungafunda la ncwadi uzoshintsha nje njengomzalwane. Amen. Because ikhuluma about following Christ, how to accurately and closely follow Christ. Amen. Because kunendlela yokumlandela uJesu. Ukulandela uJesu akufani nokukhonza nje lokungaphandle kokuthi nje uma ngikhumbulile esandleni ngathatha ivathu ngashona khona ngathatha impahla zami ngashona khona. No, there is a way, there's a prescribed way to follow Christ. So leya ncwadi ikhuluma about consecration, ukuzahlukanisela uNkulunkulu as your responsibility. Ikhuluma about living a life that is sold out to God. Amen. Impilo enikele uNkulunkulu kuphela. Ikhuluma ngempilo yokusacrifice, impilo yokwahlukanisa ukuthi lokhu kufika kuqala. uJesu ufika kuqala lokhu kulandela ngemuva. So uma nje ufuna ukulandela uJesu ngiyacela bazalwane niyithenge ngabe ihlazo ukuthi i-order abantu bangaphandle thina singayifundanga. Amen. I believe ukuthi uNkulunkulu esisiza ngonyaka ozayo ngokuqala after i-prayer nje yangoJanuwari sizoba ne-conference ebizwa ngaleya ncwadi in his footsteps conference. Amen. Lapho uyokuyibona iba practical leya ncwadi. Hallelujah. So I urge you ukuthi niyithenge ifaka ama-orders njengamanje by Christmas izobe isikhona i-hard copy so that uma sekufika leya conference usuyayazi at least ukhulunywa ngento oyaziyo sesenza ama-practicals. Hallelujah. So izoba khona ke bazalwane but you can write your name down khona igama nje elomzana liphezulu lapha elistini washo kuqala on the day iphumile bazalwane ukuthi isiya order. So ngiyacela nani bazalwane you can send me WhatsApp usho ukuthi police idinga incwadi sizobe sesikuhlelela ukuthi mayesefika kuyithole. Uma unayo imali you can pay manje, uma ungenayo it's fine. Sizolenza ufefe ukuthi ngikhokhele uma isifika, but I promise you ukuthi you understand. Amen. So you understand that I guarantee ukuthi you understand futhi kuzoba lula ukuthi ulandele ukuthi kuthiwani ukuthi ukhulunywa ngani.
Praise God. Ashaya izandla. Galatians chapter number 6, Galatians chapter 5, verse 16. So follow right through verse 25. Last week as a little isifunde uzofundela ophethe mic ngesizulu. I'm not going to repeat amavesi. Ngifunda u2 and then uzofundela small from verse 16 and then verse number 25. Amen. Verse 16. Kepha ngithi hambani ngomoya khona aniyukufeza izinkanuko zenyama. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Kepha uma niholwa ngumoya aliphansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala ingukuthi ubufebe nokungcola namanyala nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho ngokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula nokuthula nokubekezela nobubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba. Akakho umthetho omelana nokunjalo. Kepha abakaKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka nezinkanuko. Uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya. Amen. Ukufunda kwi-NLT verse 16 no verse 25. So I say, let the Holy Spirit guide your lives. Let the Holy Spirit guide your lives. Then you won't be doing what your sinful nature craves. And verse 25. Since we are living by the Spirit, let us follow the Spirit. Let us follow the Spirit's leading in every part of our lives. Let us follow it. Baba, busisi ukufunda kwezilakho khuluma ngalo namhlanje kuseni silalele udakusha usifundise usikhulise usibuyise in Jesus name. Amen. Mhlawumbe bonganothisa lapha ukade efunda usimama efunda imisebenzi yenyama le eqala kuverse number 19 lathi Paul isobala uyibalile yonke ukuhlukana kwayo. And the last part of the verse number, it's not the last part, but verse 21 uthi and such like nokunjalo. So ifika wayibala zonke lezi zinto ubufebe ubuthakathi inzondo nani bese sithi kanye nokunjalo. Lela gama elithi nokunjalo lisho nezinye izono eminye imisebenzi angayibalanga. So la kule category ufola ugwayi, if I may make an example, because awubalwa ngugwayi. So omunye uzothi kanti shuthi ukubhema ku right kuba eBhayibheli lalikho ivesi ekhuluma ngogwayi. But uma ufunda la uthi Paul kanye nokunye okunjalo shuthi whatever engabalwanga la embi ifola la kule category. Lapha ukuhlukanise uPaul ngama categories awu5 if ngizobe-include nale engishoyo, let's build any other sin such like. Amen. So lawa qala amathathu akhuluma about sexual immorality, indlela yokuyiphatha, adultery, fornication, uncleanness. Then lawo 2 alandela lapho akhuluma ngokukhonza uNkulunkulu bamanga. Hallelujah. Then the next 8 are the sins of personal conflict. Hallelujah. La kungena khona zondo, la kungena khona red ulaka nani. Then the 4th category khuluma ngokudakwa. Amen. Revealings and drunkenness. Hallelujah. Praise God.
So ngifuna ke sibukele abazali kafushane ukuthi ukuhamba ngomoya kuyini, walk in the spirit. Hallelujah. So sometimes sisho that sithi walking in the spirit, ukuhamba ngomoya. Umphostoli Paul ukhuluma nalabazalwane baseGalatia akade bashumayezile ekubashumayezeni kwakhe ubakhipha emthethweni ubafaka evangelini lensindiso lomusa. Amen. Ngoba noma kade sebephendukile, elungisele noma kade sebephendukile, kodwa ibikhona into ethi uma ungowezizwe kumele ukuthi uqale usonke ukuze uwamukeleke ekutheleni ngomntwana kaNkulunkulu. So kusho ukuthi abantu benginganele nongena umJuda benginganele ukuthi usindisiwe. Fanele kube khona imisebenzi iqale yenziwayo. Lo msebenzi ubizwa ukuthi usoka enyameni. Then you will be accepted. Now uPaul bafika baleso state labazalwane laba mayefika eShumayela he traveled. Hallelujah. He traveled. Waba nemihelo ngabo. He prayed for them. He taught them. Wabathatholisa step by step. Then he left. Umehamba mawufunda Isaiah chapter 15 verse number 1 lithi kwafika amadoda ephuma eJudiya. Lithi amadoda afika la eGalatia abafundisa abafundisa Isaiah 15 verse 1 abafundisa ukuthi umuntu kumele ukuthi aqale asokwe kuqala. Yabona sebenzani sebekhipha lento umphostoli Paul ayifakile ukuthi akufanele mawezizwe uqala usokwe before ube umntwana kaNkulunkulu. So in other words basifuna ukuwipe out yonke lento uPaul akade ishumayela. Ngicela ukufundela verse 1 chapter 15 verse 1. Kwehla abathile eJudiya bafundisa abazalwane ukuthi uma ningasokwa ngokomthetho kaMose ningesindiswa. Amen. Kwafika abantu abathile. uPaul usesibekile isisekelo sokuthi umuntu angasoki akamukela uJesu ngoba asekho emthethweni. Sekufika abathile ke ngokuthi uPaul eseshumayelile wahamba ubabuyisela back. So umphostoli Paul ke ubhala lencwadi uzama futhi ukubalanda labazalwane uzozwa ku chapter number 4 uma ezothi bantwana bami enginemihelo ngani again. Yabona imihelo siyabuya futhi imihelo kade nayo imihelo kade sabakhipha emthethweni nasezonweni. Now usethi ke bese sibabhale kubantwana bami ebakhuza enginemihelo ngani again. Why again? Because senibuyele kule yanto ekade ngikhipha kuyo. Uthi uKristu aze abunjwe phakathi kwenu. Ngeke iphele imihelo uKristu aze abunjwe phakathi kwenu. In other words, ngeke kuphele ukukhathazeka kimi nokuhluphekela ngingakaniboni nibuyela ekutheni nikhonza uJesu osindisa umusa. And then mawufunda ama verses ala ngenhla ubayana about conduct in the church or amongst themselves abantwana bakaNkulunkulu ukuthi kumele bayiphathe kanjani. Hallelujah. So uzomuzwa ekhuluma indaba yokuthi kumele umthetho lo abafuna ukubambelela kuwo uthi ugcwalisekile ekuthenini nithandane nikhonzane ngokusevana. So angisayidingi leminye imithetho yokuthi kunisoke ngoba uma ukuthi nami as uPaul ngishumayela ukusoka, uma ukuthi nami ngishumayela ukusoka kushuthi ngizingelelwa ngipho ngishumayela ukusoka. And then he will say so ukuzeke manje bantwana bakaNkulunkulu njengoba ngiyanibona ukuthi niyadlana ukuthi qaphelani ukuthi ningaqedani, because you are busy amongst yourself debate ngalento yomthetho. Abanye baphuma badonsa babhekele, abanye baphuma badonsa babhekele, but i-advice enginikeza yona ukuthi uma nidlala ningaqedani kodwa into efanele nengimtshela yona ukuthi umthetho alikho emthethweni, kodwa futhi inkululeko enikezwe yona kuKristu ningayisebenzisi njengokufeza inyama. Nikhona bazalwane? Uthi inkululeko le is liberty in Christ. Uthi kodwa leyo nkululeko ningayisebenzisi ukufeza inhloso zenu zenyama. Cela sifunde
verses number 13. Galatians chapter 5, verses number 13. For brethren, you have been called unto liberty. Only use not liberty for an occasion to the flesh. The Lord for this Bible is so. Ngokuba nina bazalwane nabizelwa ekukhululekeni kuphela. Anike mthethweni nibize ekukhululekeni. Njengoba sikuKristu sisekukhululekeni. Ngoba ayikho into efanele siyenze ukuze si-impress uNkulunkulu. uNkulunkulu wa-impress uJesu. That was enough. So nibizele ekukhululekeni. Kuphela ningakwenza ukukhululeka kube yithuba enyameni. Kodwa manje lokukhululeka eninakho musana ukusebenzisa as an opportunity in the flesh. Hallelujah. So instead, save one another. Khonzanani ngothando. Delukethe. Kepha khonzanani ngothando. Hallelujah. Now, useyabona uPaul Paul ebayela about conduct amongst themselves ukuthi abathandane because ekuthandaneni kugcwaliseke umthetho. Uthi ngena khohlwani ngilabo abandumisile. Cela ufunde verse number 8. Uthi khohlwani labo abandumisile ngoba bona ngiyazi ukuthi khona umhlaba wokuphela. So deal nabo late, but as for you, verse number 8. Galatians. Yes. Verse number 8. Lokho kuyenga akuveli kolibizayo. Lomonyengile akuyena lolibizile. In other words, lomashumayeze kufanele nisobe. It's not the one who has called you. Because olibizile uthena ulibizele ukukhuleka kuthi indodana yomuntu inikhulula ngaba khululekileyo impela. Cela wehlele ngezazi uye ku verses number 10. Verse number 10. Nginethemba ngani enkosini ukuthi aniyikuba nawo omunye umqondo. So ngiyathemba bazalwane ukuthi angeke ishintshe. Bashintile vele, yayithi wisdom, bashintile vele. Sebelandele ezinye izinto. Kodwa ngenkothi uNkulunkulu bazalwane, uNkulunkulu ohlakaniphile. Akavele iqondile njengoba injalo. No Jesu when he speaks in parables. Uthi ngiyathemba ukuthi anizophinda nishintshe umqondo. Kusho sebekushintshile. Read again. Nginethemba ngani enkosini ukuthi aniyikuba nawo omunye umqondo. Kepha onikhathazayo uyakuthwala ukwahlulelwa kwakhe noma ekubani. Yes. Ukuthi okay, nina ubenzela ukuthi ukhuluma manje so that they will accept noma they will accept ukuthi basenethuba lokuthi baphenduke. Uthi no, ngiyathemba, I have confidence in you. Ukuthi ngeke ushintshe umqondo. Wisdom. Hallelujah. Uthi kodwa ke loyo okuyena ukuzi. Uthi loyo usu elubhekana naye. But interest yami ayikho lapho. Kulapho. Kodwa interest yami kimi. Ingakho sethi ke thandanani nikhonzane ngani ngothando. Bese inkululeko nokukhululeka kuKristu ungakusebenzisi njengethuba enyameni. Sithi kodwa ke manje ngoba le ngikhuluma ngayo yokuzwana ikhona indlela engayivimba ngayo ukuthi ningazondana ukuthi nihambe ngomoya. Ukuthi nihambe ngomoya. Uzomuzwa verse number 16 uthi therefore I say hambani ngomoya ukuze ningafezi inkanuko zenyama. Inkanuko zenyama akusona kuphela lezi akade bakhuza kuzo ekuthenini abasathandani nokuthi bashintshile isifundiso bashintshe umqondo. Kodwa he mentions the works of the flesh kulama verses angezasi. So ukuze bahambe kahle phambi kaNkulunkulu ubanikeza isixazululo sayo yonke into bazalwane. Let me give you a remedy for walking in the flesh, walking in the spirit. Isixazululo sokulwa nenkanuko ukuhamba ngomoya. Isixazululo sokuphuma enyameni nasentweni zenyama ukuthi uhambe ngomoya. Ngala ophinde futhi verse number 16. Kepha ngithi truth in other words ngaphezulu noma kuloko okungaphezulu kuloko ekishilo ngaphezulu ukuthi sikhombisana uthando nisevane ngalo. Nansi into engisho kahle bengifuna ukusho lokho
ukuthi kusuke ngathola into kini ezokuphushela ekuthenini ngisho le nto engifuna ukuyisho ekuwukuthi angithatha ndani nokuthi nina nishintshe umqondo kahle kahle nansi into engifuna ukuyiveza nina uverse 16 ufunda futhi verse 16 kepha ngithi yeah hambani ngomoya khona niyukufeza izinkanuko zenyama ngithi kini-ke manje hambani ngomoya ukuze ningafezi lokho ngenhla kade ngikusho nalokho ngezazi okuyimisebenzi yenyama. So ngifuna ukukhuluma kafuthane bazana ngaleyo nto ukuhamba ngomoya, walking in the spirit, walking in the spirit, then we will pray. Leli gama to walk umpostoli Paul ulisebenzise laphaya njengesingathekiso. Amen. It's figurative. It's figurative. Akasho ukuthi manje abantu ngomoya kusho kufanele baphezulu ngomoya noma kufanele kusuke inyawo bese bahambe ngomoya. No, it is used figuratively. Lisetshenziswe as isingathekiso, isifaniso. Hallelujah. Hallelujah. So leli gama ufuna silibheka futhi lisho ukuthi to walk. Already spirit siyawazi. It's the Holy Spirit. That's why if you do anything, let the Holy Spirit guide your lives. That is my message. Walk in the Spirit. Hamba ngomoya kaNkulunkulu. Funa siphume bazana namhlanje with an understanding. That's why I got the standards like saying, I felt in my spirit ukuthi umoya ongcwele is filling our hearts. Umoya ongcwele uyasigcwalisa enhliziyweni zethu. Uyasicapacitate asifuna sizokwazi ukuphuma sihambe ngamandla kamoya ongcwele. Ngifisa namhlanje sonke libasila siphume siqonde ukuthi ohambweni lwethu noJesu there is another esihamba naye imini nobusuku. There is another efanele acontrol impilo nokuziphatha nokwenza nokukhuluma nokuhamba kwethu. There is another just behamba uthi ngishilo kodwa I will send you another. So ngifuna siphume na conscious, spiritual conscious ukuthi I'm no longer living in the flesh, therefore I will not walk according to the flesh and its desires. Kodwa ngizohamba ngomoya. But before figuring out asichazi ukuthi lisho ukuthini igama lithi walk. Igama lithi walk, it's a word that's peripatio, elisho to live. Uma ethi Paul, nikhona bazalwane, uma ethi Paul hambani ngomoya, uthi philani ngomoya. Nikhona bazalwane, uthi philani ngomoya. Ukuhamba ngomoya is to live according to. Ukuphila ngokuka moya. In this case sikhuluma ngomoya ongcwele. Ukuphila ngokuka moya oyingcwele. Futhi ukwenza intando kamoya oyingcwele. Amen. Ukwenza ukukhuluma kwakhe. Ukulawulwa uye. So methi hambani ngomoya, philani njengokusho kwakhe. So asilindelekile ukuthi siphile outside of ukusho kwakhe njengokusho kombhalo. So to walk is to live according to. To walk is to be led by. Umethi hambani ngomoya, be led by the Spirit. Whether you follow. You just follow His direction. You just follow His advice. When you landela ukusho kwakhe, kusho to being led. Ukholwa umoya bazalwane. Ukholwa umoya bendlela esicabanga. Ukholwa umoya kusiko ukuthi uzovuka umoya ngoba sile enkonzweni bese uround uyothaqazela lapha ekhoneni siyakubamba ungabambeki uvuke uthi hey bese sithi hayi usibambane ke uhola umoya. No, that is not it. Those are the manifestations. Ukholwa umoya akusiko ukuhlina ukuthi ngihlina nje bangiqhamuka nje bafuneka ihamba ngomoya. Hayi ngoba bebona into babona facial expression bathi madimoni ayasaba ngini. Uhamba ngomoya bazana kusiko ngingahamba ngomoya ngihleke. Njengoba ngikhuluma nje ngimoya. I will show you ama signs ukuthi uzibona kanjani uhamba ngomoya before sibhala. Amen. Uzozifaka esikalini.
ulungise la kufanele ulungise khona. Because umsebenzi wezwe ilo to correct, to discipline. No one is exempted. Amen. So ukuhamba ngomoya is to live according to the spirit. Ukuhamba unokuphila njengokusho kwakhe. Hallelujah. Praise God. So ukuhamba ngomoya is to conduct oneself, ukuziphatha njenga naye. Uma ethi hambani ngomoya, conduct yourself according to. Nobazalwane sonke la sinawo umoya ongcwele. Kodwa akakwazi, ngicela nini silalele statement ezosisho. Akakwazi ukuoperate automatically empilweni nasenhlizweni yakho. Uyalinda uzuncike kuyena qala. Bese ngimayikwazi iminyaka zakhe. Nikhona bazalwane? We can all walk in the fullness of the Holy Spirit. Kudepende ekutheni udependele kuyena. Nokuthi uyamu-acknowledge ukuthi uhamba naye. Hallelujah. Ngoba izinto esiphila nendlela esiphila ngazo ziyamcisha. Uyacisha. That's why iBhayibheli lithi ningamcimi. Khona izinto ezikwazi ukumcima. Kodwa namhlanje praise be to God. Ukuthi sizophuma ngaloya mnyango sihamba ngomoya. Siqonda futhi ukuthi ukuhamba ngomoya kuyini. So ukuhamba ngomoya is to conduct oneself according to the ways of the Holy Spirit. Ukuhamba ngomoya is to live. Then come to walk, to live in a certain way. Lizwile bazalwane. Futhi nendlela ethile. Yokuphila. Makuthiwa uhamba ngomoya, futhi uphila ngendlela ethile, ngendlela kamoya oyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Then usesho into yokuthi ke walk in the spirit. Paul usinikeza la isiluleko. Ngoba zalandela verse li command. Ningizwile? Leli verse 16, it's a command. It's imperative. Therefore, walk in the spirit. He is commanding us. Ama-verse ngalalela, ama-verse ama-command isuke ngekhe enye indlela ngale ukuthi uhambe ngale ndlela esuke ishoyo lelo verse. Mawufunda ama-verse ukwazi ukwanaka kuleli lumyalelo. Umyalelo lo. Walk in the spirit. Yabo? Walk in the spirit. It's a verb. Walk in the spirit. Yeah? So this is the advice that Paul is giving labazalwane ukuze balwe nenyama. And this is the advice that God is giving us today. Ukuzukwazi ukunqoba inkanuko, ukuzukwazi ukunqoba ulaka, ukuzukwazi ukunqoba inzondo, hamba ngomoya. It's simple, hamba ngomoya. Ngohamba ngomoya ayinothisa zonke lezi zinto ngoba zisenyameni, ziyimisebenzi yenyama. Hallelujah. Hallelujah. So ukuhamba ngomoya kusho to have your daily life under the control of the Holy Spirit. Kusho impilo yakho into yesikhathi sokuthi ngoba usenkonzweni hayi ke sengizohamba ngomoya ke bese sibheke kolwesihlanu sokuqala ngicwecwe indlela engikhuluma ngayo ngilungisela uSunday indlela indawo engihambayo ngiyayiqoqa kodwa from Monday to Thursday ngiphila njengomuntu uphaqa noma bazalwane sihamba ngomoya zonke insuku. Ukuhamba ngomoya, uyahamba ngomoya ugeza izitsha, uyahamba ngomoya upheka, uyahamba ngomoya emsebenzini, uyahamba ngomoya usetaxini, uyahamba ngomoya userestaurant, uyakwazi ukuhamba ngomoya. Hayi bazalwane, asakubhokisa umoya ongcwele uba ngazuthi usebenza ngoba la usisendaweni lapho le-atmosphere khona. No. Umoya ongcwele uhamba naye noma kuthula. Ukuhamba ngomoya ngintshela ukuthi akusike ukuhlila. Ukuhamba ngomoya is to acknowledge ubukhona bakhe. Ukuhamba ngomoya is to live according to indlela asho ngayo. Ukuhamba ngomoya ukuziphatha ngokwezwi. Uyakwazi ukuhamba ngomoya usendaweni lapho nabekhona ngezinto eziphambene nalo. Kodwa wena uhambe ngomoya because ukuhamba ngomoya is figurative. It's a realm, angisho kanjalo. It's a realm. Izinga elithile ukuhamba ngomoya. Khona elinye osukushiyile lenyama. Wawusukhuphukela kuleli lakamoya. Lokuthi izinto ezenzeka phansi la awusazikwazi ukuyinaka ngoba wena you are on another level. Omunye umuntu ake-interprete as pride. No, it's not pride. It's a position ukuhamba ngomoya.
uNkulunkulu afuna sihambe kuyo ukuze singafezi. Uyabona Paul uthi hambani ngomoya ukuze ningafezi. So inkanuko zenyama isixazululo ekufezeni inkanuko ukuthi uhambe ngomoya. Are you there? Leli gama elithi ukufeza is to fulfill, ningagcwalisi, is to complete, is to carry out. Ukuze carry out, to carry out something ukuyenza, ukuze ningenzi inkanuko hambani ngomoya. Hallelujah. Praise God. Why kumele singafezi inkanuko zenyama? Ngoba lezi zinto mawufunda kahle lamavesi kade wafunda usimama kunomdonsiswana. Hambani ngomoya ukuze ningafezi inkanuko zenyama. Okay, so there are two sides here. There are two sides here. There is a side of the spirit, hambani ngomoya, and there is a side of the flesh. Impilo yakho iphakathi nendawo iyadonswa. It's a struggle. Impilo yokukholwa it's a struggle. Impilo yokukholwa bazali ibangwa imibuso emibili nje kodwa ubangwa imibuso okukhanya, which is the spirit, bese kuba umbuso omnyama, which is the flesh. Kuya ukuthi wena ufeza noma wodla umbuso. Hallelujah. So uphola ukuthi izixazululo hambani ngomoya ukuze ningaweli ngapha. Hallelujah. Esesethi ngoba lezi zinto ucela ufunde verses number 17, bazalwa. Verses number 17. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Inyama njobe ingapha khona into eyifunayo la inyama. Ifuna ukuthi wena ukhulu ukhonze uJesu. Ifuna ukuthi wena uphile impilo egcwele. Umoya ufuna ukuthi wena uphile impilo egcwele. Umoya ufuna ukuthi wena uhambe kwi-purpose kaNkulunkulu. Ufuna ukuthi umoya wakho is crying Abba Father. Ukuthi uhlanganiswe nomoya kaNkulunkulu awehlisele phezu kwempilo yakho. So lithi kufanele umoya ukhanuka okuphambene nenyama. In other words, wena njengoba ula you are a spirit being, but we are donswa ngapha nangapha. Uthi ngoba into engenza ukuthi ngithi ngingahambi ngenyama ingoba lezi zinto ziyamelana. Ngicela uphinde futhi verse 17. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Yeah. Kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Nenyama ifuna ukuba inyama ithi ungathandazi. Inyama ithi hleba, inyama ithi zonda, inyama ithi ungeze esontweni, inyama ithi lala, inyama ithi phuza. Hallelujah. So lezi zinto zidonsa wena. But Paul is giving us a solution. Ukuthi hambani ngomoya ukuze ningagciniseli wela ngapha. Hallelujah. It's a struggle of the two, the spirit and the flesh. But here Paul is telling us our duty. Our duty is to take side with the better part of our lives, which is the spirit. Umsebenzi wethu ukuthi sithathe side, sicheme nomoya. Ukuze lo simlambise ukuze angafezeki. Fanele sicheme nomoya. We must take side with the better part of us, which is the spirit. So uma thamba ngomoya uthi chemani nomoya, thathani side la kamoya nini. Awathi kwenye indawo uhamba ngenyama kukufa. Kodwa uhamba ngomoya kuphi. Is taking them out of the law. Uthi kunomthetho engikhipha kuwona obizwa ngokuthi umthetho wesono nokufa. Bese ethi kodwa khona umuntu engifaka kuwona umthetho wokuphila, the law of life in the spirit. Hallelujah. Sizigcina zakamoya. Sizigcina zakamoya noma inyama ingavumi. Kodwa ngoba lezi zinto ziyadonsisana sihambi ngokusho kwenyama. Kodwa sinalela umoya kaNkulunkulu. Athi uPaul Paul, I am a born servant of Christ. In other words, I do not live according to the flesh. Angenzi noma kanjani. Athi khona lo engithandayo ngwenzi. Abazalwane nikuphi engithandayo. Nami ngiyathanda ukulala njengabo bonke abantu bathandayo. Nami ngiyathanda ukuhamba indawo njengabanye abantu. Kodwa manje lokho engithandayo angizokwenza. Lokho engakuthandi kona engikwenza. Noma inyama ingafuni kodwa ngiyakhona. Noma inyama ingafuni ngiyavuka ebusuku ngiyathandaza. Because I have taken side with the better part of my life, which is the spirit. Hallelujah. Amen. Our duty,
Paul la khuluma ngayo la kwesibili, it should side with our convictions. Uthi thathani isayidi nezifungo zenu. Njengoba la wenza isifungo noJesu. Likhona bazalwane? Njengoba la wenza isivumelwano noJesu. So Paul uthi take side with your convictions so that you will shake the enemy. Akumele izifungo zakho wazenza noKristu. Akumele izifungo nezifundiso owazithola kuKristu. Take side with them. Hambani ngomoya khona ngeke nifeze inkanuko zenu. Hallelujah. So Paul la recommend i-duty yethu yokuthi we must set ourselves under the guidance of the Holy Spirit. Hallelujah. We recommend ukuthi we must act under the tendency of the new nature acting. Usinikeza isixazululo sesono. Isixazululo sesono. Ngizwile bazalwane. Isixazululo sesono ukuhamba ngomoya. Isixazululo sesono. Ukuzikwazi ukumelana nesono hamba ngomoya. Asayikomplicate. Simple. Hamba ngomoya. Hallelujah. Hamba ngomoya. So walk in the spirit. Kusho I will mention just a few points so you understand. Then we will do a comparison of two verses. Verses 6 shama signs ukuthi ubona kanjani ukuthi uhamba ngomoya. Then we pray. Is that fine? Hallelujah. Anguzwa amen bazalwane. Hallelujah. Yeah. God. So ukuhamba ngomoya, number 1, kusho ukukhuluma with spiritual things. Kusho to converse in spiritual things. Masithi umuntu uhamba ngomoya, kusho ukuthi wena awusakhulumi with izinto ezi-flesh. Hallelujah. You converse with the Holy Spirit. Bazalwane, ukuhamba ngomoya ukukhuluma nomoya kaNkulunkulu phakathi kwakho. You doing the talking. Kuthi moya ngcwele ngenze njani? Moya ngcwele, what is your advice? I know your advice is the best. Must I go there? Must I apply for this job? What must I do? Holy Spirit. You converse with spiritual things. In other words, I'm some doing God in that is those in Yama and God. Would you go to Manga nobody gets a 1 or 2? Woman gets a good no good for advice. I can't just hope for the no. You converse with the Holy Spirit, make him part of your life. 120. Converse with the Holy Spirit, make him part of your life. He is not just another spirit, he is God. So ukaba ngomoya is to converse with spiritual things. Ugcwala izinto zakamoya. Ungazi wena zonke izinto zenyama zaziwa kuwena. You converse with them uzohleke wena phethe phone. Hey, ukheli kumanje. Uphume bokheli kumanje. Ungene komunye. Hayibo. Uphume kulo ungene kulo. No, wasn't live there. That was a job uzifida ngazo. Ufida leside leli. Bukudlula, okay? Because that's not your interest. Most of the time, we are not expected to go master and when is when I come election 2004, no, before I keep a young woman, why keep a walk in the park? Got the mama who's a into 2004. And we go. Who do you tell when you love someone? God, man, who's the left I'll keep up. That's what's cut. I will last. Feed yourself with the spiritual things. See, zonke ngezinto zakamoya. Funda udlule okay. Nami ngiyazifunda izinto zezo. But not ukuthi ngize ngithathe isikhathi diphela ngigxile ngingenza ama reference nokuthi bebe uphendula la wayekade etheni yena. Kusho into akuzobamba ikhona into yokuthi mhlawumbe ake ngithi
ngenza research ukuthi abakaze baxabane so bazalwane imisebenzi yenyama idinga your effort. Imisebenzi yenyama le yakhulume ngayo la akade ibala ukudaba nani they are manufactured, they require effort and labor. Ukuze umuntu aphuze utshwala yokuthenga ithi umsebenzi fanele abeke imali eqala umsebenzi. Hallelujah. So imisebenzi yenyama njengoba ethi sobala nje ingoba iyasetshenzwa. Ukuze uyemfanele usende SMS I miss you. Hallelujah. It's a struggle. You manufacture, you labor. God, there is another life. But the fruit of the Spirit. If fruit of the Spirit, your life is not manufactured, you don't do anything. But you emulate the character of Christ. Bese sikwenze thina aze abunjwe kuJesu phakathi kwethu. Hayi bazalwane, isithelo sikamoya asiveli ngemsebenzi njenganemsebenzi yenyama, kodwa sivela out of a consecrated life, a life that is dedicated to God. Then you will see umzalwane a vessel eternal Christ. To walk in the Spirit, to converse spiritual things. To walk in the Spirit, to mind the things of the Spirit. Umana usoka ino Christ. Funana wapesu. La Christ ekhona. Your pursuit are the spiritual things. Awuvumelekile ukufuna izinto zezwe ngaphezu kwezinto zenyama. Ube obsessed ngezinto zasemhlabeni. Hayi bazalwane, uma nafuso yena uKristu funana kwaphezulu naye khona uKristu. Number 3, ukhamba ngomoya kusho to commit yourself under the guidance of the wind. Hayi le izwi lithi angiyakhona la ngiyakhona because I'm committed under the guidance and the governance of the Holy Spirit. Umuntu oyenzayo ke wenza inkalo kaNkulunkulu ibe sobala. Ithi ngoba nomoya ongcwele ukuvezela intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Nikhona abantu abazalwane? Amen. So umoya ongcwele, we must act under the government of the Holy Spirit. Nangokwemvelo ayifakile ithi. Praise God. Hallelujah. In verse number 25, if I'm not mistaken, if you are led by the Spirit, man hold on more and say, oh, as wanted. So if you are not led by the Spirit, you should automatically hold on with the so hold on with the okay. Nyama is taking over. Hallelujah. So it's that we are aged to take sight of the Spirit. Now, kubalaka lezinto tando ezimsebenzi yenyama. Ezimsebenzi yenyama lezithe they are manufactured. Zidinga efforts. Isona sidinga ukuthi usebenze. Isona sidinga ukuthi sifune usebenze. Kodwa umusa uyasetshenziswa emsebenzini esenzeke. Hallelujah. Now, ngifuna ke sibukele into ebazana yokuthi ukuhamba ngomoya kusho ukuthi umoya ongcwele useyi governing rule. Ini governing rule into ekubusayo. So kusho yena, he is your governing rule, he is your principle. Futhi awunyakaze ngasho ukuthi uMoses Nkosi wasikhiphi uma ungezophamba nathi. Ungezosikhupha ngcono sihlale. So umoya ongcwele must be your governing rule. Leli verse ekade sifunda elikwizenzo 15 as I'm getting ready to close. Leli verse elikwizenzo 15 under this point ekhuluma ngalo ukuthi umoya ongcwele must be your governing rule. Laba bazalwane lithi kwafika abantu besuka eJudiya babatshela ukuthi abasongoze babe ngabonise basindiswe. These people babengabuswa ngomoya ongcwele, babebuswa into eshiwo abantu. Kusho ukuthi noma kuthiwa lofikayo
uyayithatha bayithatha leyo nto ngoba ababuswa ngumoya ongcwele ikhona bazalwane. So umuntu lo wamenza iyo governing rule akekho umuntu oyoshintsha kuwena ephambene nalo uNkulunkulu wesiyayenza. Haleluya. Alibonke abalenkosi. So laba abaphila ngomthetho badepende emandleni enyama. Kodwa abaphila ngomusa they depend on the power of the Holy Spirit. I-character yobuzalwane yakhiwa amandla kaMoya. Ikhona bazalwane? I-character yobuzalwane yakhiwa amandla kaMoya Ongcwele. Umoya Ongcwele into afuna ukuyenza phezu kwempilo yakho ukushintsha ukuthi ufane noJesu. Umsebenzi wakhe nje lo. Tell ufunde 2 Corinthians 3 verse 18. Umoya Ongcwele ufuna ukushintsha ukuthi ufane noJesu. 2 Corinthians 3 verse 18. Abase Corinthians 2 chapter 3 verse 18. Mosusolile ufundele. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe. Okay, ithina lapho masibuka izinto. Ninalela bazalwane siyibuka ngobuso kanjani? Obambuliwe. There is no veil. Sisusibe veil. Usuyakwazi ukuyela esihlalweni somusa. Sesibuka ngobuso obunjani ombuliwe. Yes. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obumbuliwe inkazimulo yenkosi. Right. Njengasesibukweni siyaguqulwa. Senziwa kanjani? Siyaguqulwa. Umsebenzi wamaNtolo ukuguqula qedele. Sibe njengalowo mfanekiso ngokuya enkazimulweni njengalokhu kumi ngenkosi engumoya. Hallelujah. Umsebenzi kaMoya Ongcwele is ukushintsha wena, to transform you into the likeness of Christ. Sabe ngalibala naleli noma sasavulanga Romans 8 verse 29 under the same point. Hallelujah. Ukuhamba ngomoya noma yes, to be filled with the Spirit kusho ukuthi ucontrolwa yizwi likaNkulunkulu. Ngicela uzongivulela usima uzovula Colossians 3 verse 15 bese omunye angivulele abase verse 5 verse 18. Usima uzovula Colossians 3 verse 15 bese omunye angivulele abase verse 5 verse 18 to 24. Ngazi sowenza kanjani? Uzofunda iverse uzofunda verse 15 unike umfundisi afunda verse 18 wangale akubuyisela ufunde verse 9 ufunda verse 16 afunde kanjalo lokushintshana. Verse 15. Ukuthula kukaKristu makubuse ezinhlizweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye futhi yibani ngababonga. Verse 18. Ningadawa yiwayini kuvela kulo umhuheko kodwa nigcwaliswe ngomoya. Okay, la ngapha nigcwaliswa ngani? Ngomoya. Yes, qhubeka. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame. Okay, ngala kuthiwe gcwalane umoya ngithi bazalwane silalela ngithi kuthiwe la sigcwaliswe ngomoya. Right? Ngapha kuthiwa izwi likaKristu kanjani? Malihlale enhlizweni zethu. Cela uphinde njalo le verse 24. Ningadawa yiwayini kuvela kukho umhuheko kodwa nigcwaliswe ngomoya. Ngapha kufanele sigcwaliswe ngani? Ngomoya. Izwini bazalwane, ngapha sigcwaliswe ngomoya. Ngapha izwi likaKristu kanjani? Malihlale kuphi enhlizweni zethu. Lezinto ziwu-2. Umoya ogcwalisayo nezwi elihlale enhlizweni zethu. Singakhohlwa umoya ogcwala wona bese kuba yizwi elihlale kuphi enhlizweni. Ngifuna ukukuvezela ukuthi umuntu ukuhamba ngomoya kusho to be controlled by the word. Cela ufunde wonke la verses mangezazi ugcine verses number 19. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame. Nifundisane ngokuhlakanipha konke. Niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya. Nimuhubele uNkulunkulu ezinhlizweni zenu ngokubonga. Lapha ama-results la jabefunda nje ama-results la ezwi likaKristu elihleli kuphi? Kuzokwenza kanjani? Cela uphinde lo verse. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame. Nifundisane ngokuhlakanipha konke. Nizofundisana ngokuhlakanipha konke. Niyalane ngamahubo
izwi phakathi kwenu nizoyalana ngamahubo nangezihlabelelo abantu bazocula ngenxa yokuthi izwi kaKristu liphakathi kwenu nangamaculo okomo nizocula spiritual songs because the word of Christ is in you, is in your heart. Nimubele uNkulunkulu enhlizweni zenu bese niyahuba enhlizweni noma iphimbo lingasazwakalanga kodwa enhlizweni zenu nizohuba because izwi kaKristu liphakathi kwenu. Ngicela ufune umfundisi afunde abavesayo. Niphendulane ngamahubo. Hawu nangala nizophendulana ngamahubo futhi kodwa ngala kuthiwe gcwalisana ngomoya. Qhubeka. Nangezihlabelelo nala kunezihlabelelo kufanele zibe khona ngenxa yokuthi kugcwaliswe ngomoya. Nangamaculo okomoya. Nangamaculo okomoya noma iphimbo lingasaphumi kodwa amaculo okomoya azoba khona ngoba nigcwaliswe ngomoya. Ngapha lezi zinto zokwenzeka ngoba izwi kaKristu liphakathi kwenu. The results are the same. What does it mean? Kusho ukuthi ukuhamba ngomoya ukuhamba ngobuyizwi ikakhulu. Uyakhathabarusha. Ukuhamba ngomoya ukuhamba ngezwi. Makithi hamba ngomoya kusho ukuthi zihluphe zikhathaze ngezwi. Hayi bazalwane. Asikwazi ukuliyeka ngoba so we will be finished and be doomed if we leave izwi kaNkulunkulu. Siyohamba ngenyama. Inkanuko zenyama ziyofezeka uma sishiya izwi kaNkulunkulu. To walk in the spirit is to do what the word says. Abazalwana, ukuhamba ngomoya kusho ukwenza lokho uNkulunkulu akushoyo ezwini lakhe. Hallelujah. So uma sithi sihamba ngomoya kufanele senze sure ukuthi siphila ngokwezwi kaNkulunkulu. Signs ukuthi uhamba ngomoya. Then I go. Paulo kuqala ukuthi uhamba ngomoya. Just do your checking. Just introspect yourself. Introspection. Yeah. Self-introspection. Introspect yourself. Check yourself. Hallelujah. Number one, the sign of Muhammad Momoya, you are following Christ. Ukulandela uJesu bazalwane. Kudinga ukuthi uhambe ngomoya. Hallelujah. Enemkhonza ngambona. Hayi bazalwane. Elimthanda ngamazi. Ngenyama nangengqondo ekukwenze lokho. Kudinga ukuthi uhambe ngomoya. Sign number one ukuthi you are led by the Spirit. Kusho ukulandela uJesu to abide ngowezwi lakhe. Uthi uJesu uthi mina ngiyumvino yimuna wona baba ngini. Uthi lelo nalelo gade lingatheli. Uthi uNkulunkulu uyalithatha lahla ayibazalwane. So when we walk by the Spirit we abide ngowezwi lakhe. Number two, isign ukuthi uhamba ngomoya awunaki ukuthi inyama ifunani. Ayibazalwane awunaki ukuthi inyama ifunani. Ngokuhamba ngomoya awunandaba ukuthi enyameni kwenzakalani because you walk in the Spirit. Number three, your mind is set on what the Spirit desires. Hayi cela sifundelele noma isikhathi singasekho. Romans 8 verse number 5. Your mind is set on what the Spirit desires. Umqondo wakho is filled by izinto zakamoya ezifuna umoya. That is a sign. In other words, uma ingqondo yakho igcwele izinto zenyama hayi umntakababa, change your mindset. Change izinto ecabangayo. Fill yourself. Gcwalisa ingqondo ngezinto zakamoya. Ingqondo yakho mayingagcwali izinto zenyama. Please read Romans chapter number 8 verse 5 to 8. Verse 5. A sign, yes. Ngokuba abokwenyama banaka okwenyama. Okay, abasenyameni ke bazikhathaza ngokwenyama. Yes. Kepha bakamoya banaka okukamoya. Abakamoya bagcwalisa ingqondo yabo ngokamoya. They are not even more. They are concerned with spiritual things. Qhubeka. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa. Umuzonaka kwangala you will die. Kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Kodwa umushiti focus izinto zikushaya enyameni ungayinaki. Bekuhleba unganaki, bekusona unganaki, ungasebenzi unganaki. Hayi bazalwane, kuyilimo zedla ngapha nangapha unganaki. Ithi kodwa ukunaka kwamoya kuphila nokuthula. Uma uhamba ngomoya you live in peace noma imali iphele on the day of a payday. Because you walk in the Spirit. Uqale ngezinto zakamoya. So you are not worried. Qhubeka. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu.
bayangizonda isitha sikaNkulunkulu lesi. Oh hayi ngiyagula. Oh isitha sikaNkulunkulu lesi. Ukuhamba ngenyama ukuthi uNkulunkulu. Qedela simaziba. Ngokuba akawuthobela umthetho kaNkulunkulu. Yebo futhi kungekwenza. Amen. So isayini esithathu le, you must fix your mind. Zihluze izinto ozicabangayo. Ingqondo yakho ungayivumeli icabanga izinto zenyama kakhulu neziphamene intando kaNkulunkulu. Uma lithi iBhayibheli, uma kukhona ukudla okuthandekayo, ukudwele okumnene, bese cabanga ngalezo zinto. So you have control ukuthi ucabanga. Ingakho phela ethi Paul pulling down every stronghold. Stronghold sikuphi? Ilaphi iqabile? Engqondweni. Amen. Sikudonsa ngezwi. Lo nqa siphilisa inqaba ngezwi. Bese nayo yonke into ezakho usiphakamisa ngaphezu kolwazi kaNkulunkulu. Yonke into siphilisa ngezwi kaNkulunkulu. So isayini ukuthi uhamba ngomoya ukuthi your mind is set. August 4, you are producing fruits. Isayini le. Makusele nzoka ama-fruit maphi lawa lapha wabala. Ukuthi isithelo sikamoya uthando, ukuthula, injabulo, ukubekezela, nani. So usicheckele. Uma uhamba ngomoya, you will produce this fruit. In other words, akwazi ukuhlala inzondo bese uhamba ngomoya. Akwazi ukuhlala amaqhubu bese uhamba ngomoya. Akwazi ukuba morose still. Ebazalwane zikhona izimo ezisiphatha kodwa lezo zinto singoba ngomoya. Ngokuthi I rise from my ashes. Noma kuthiwa inyama, noma kuthiwa izimo zithini kimi, kodwa ngiyavuka. Ngithi no, mina I walk in the spirit. I'm not a tail but I'm a head. Ngikhuluma ukuphambene ngoba vele lezi zinto ziphambene. Okugcina okukhombisa ukuthi you walk in the spirit. You pray in the Holy Ghost. We pray in the Holy Ghost. Uyadlula eqondweni. Hamba ngomoya kusho ukuthi fanele sometimes imthandazo yakho ingayenzi sense in your mind. Uvuke ebusuku kade bakade bakareka kade bakaja. You pray in the spirit, you pray in the spirit, you pray in the spirit. Noma uzwe inyama angithi umdonswane. Inyama ayivumi, inyama ayifuni ingqondo ethi yeke, ingqondo ethi ingqondo eshoyo, ingqondo ethi unamanga, ingqondo ethi you are just uttering empty words, ingqondo ethi ngiyakwenzela lutho, but when you persist in the spirit, you say gabo shake it before you know it, you will mount up. Before you know it, God will send help from Zion. What is it penny hour? What is it penny 2 hours? Shall we all rise on our feet? Pastor, speaking of the song, Koya Katabarabashana. Habango moya, Uzenga Fezi, Inka. I want to pray with all of us. Namhlanje, your help has come. It's really at the standards and saying, but there is a sponsor. God has sent savers from Zion to sponsor you, to lift your spirit up, so you do not walk according to the flesh. Usuzohamba ngomoya manje. Bazalwane asivala amehlo ethu siphakamisa izandla zethu. Khela mama. Just pray in the Holy Spirit. Haya katabayena bahayena chata. Wakumuntu endlini avula umlomo ikhanda bayena babakoshanda. Zayana babakoshata. You are praying in the spirit. You are praying in the spirit. Kata baba. Tulsingono. Kata baba. Shakata barasoka. Pray from your belly. Atoya, akota, ate, pato, zato, eato, kato. Don't pray from your mind. Shana masa, kayata paya las, ato, kato, sheta, mato, ripa, kato, saya, ato, paya. Holy Spirit is at work. Come on, go listen to 17. Shana ma, rakata pa. Just receive it. Just allow him. Fumele. Shana mama, kosha, talaba, ato, koya, mama, koshanda, riba, katosa, ikapaya, remando, rando, katoparosa. Pray somebody. Ay. Don't be quiet. Akatapaya. Oh, your help has come. You are no longer walking in the flesh, but you are walking in the spirit. We are na. Yeah, na.
Toparos. Kenahan Toparasekatalamaya. Elaman Topae. Mantapaya. Mantapaya. Yes, yes, release it. Release it. Release it. Ayana Mama Shanda. Oyana Ayana Mama. Oh, tell you something, the spiritual songs, hymns, Zanamaya, hymns and psalms, Kumaye, Ikapaya. Oh, when you are filled with the Holy Spirit, when the word of Christ is in your heart, you shall be unstoppable. You are unstoppable. I'm talking to you, I'm declaring this word to you. You are unstoppable. You are unstoppable. You are unstoppable. The flesh cannot stop you. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Say, Holy Spirit, fill me. Say, Holy Spirit, fill me. What more to let twalize? More to let twalize? More to let twalize? Huya, Papa Toparos. I'm your vessel, Holy Spirit, fill me. Huya, Katapara, Shanda, thank you, Holy Ghost. I want to pray with you. I want to give my life from the little young Buddhist. I want to tell you for this. If you need a little young Buddhist, can tell us a family. If you tell us now, if you need a ghost, you get a ghost. If you must have a family, if you want to be filled with the power, this is the second altar call. If you want to be filled with the power, Holy Spirit, fill me. Oh, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Lord, I give it to you. Sibalekele sonke bazana Nkosi uJesu. Namhlanje mini ngizinikela kuwe. Impilo yami sekuyimpilo yakho. Konke ngami sekungokwakho. Ngiyabonga Jesu ukuthi wangifela. Wathatha inhlazo lami, wathatha izono zami, wanginikeza ukuphila, wanginikeza ukuthula. In Jesus' name. Father, I pray for as you receive you as the Lord and the Christ. I pray, Holy Ghost, let him fill you. Let him be filled with the Holy Spirit. Let him be filled with the Holy Ghost. Sula manje ngiyaphambi. Abagcwalise amandla kamoya ingcwele. Sula manje ngiyaphambi abagcwalise amandla kamoya ingcwele. Let him operate in the power of the Holy Ghost. Let him operate in the power of the Holy Ghost right now in the name of Jesus. Receive it, Lord, as He receives you as your Lord and as His Savior. In the name of Jesus, I speak your blessing. As we know yake, uNkulunkulu wethu ungcwele konke okugokwakhe sekugowakho. Egameni kaJesu impilo yakhe isike yakho. In the name of Jesus, koyakathe baroshata. You can for the last time, let's pray. For the last time, 1 minute. Just for 1 minute. Shakata parasoya. Uya kaparos. Ushande ukatapaya. Holy Ghost, thank you. Holy Spirit. Uya katapaya. Aya o aya o. Tulam. Aya o aya o. Aya o aya o. Tulam. Aya o aya o. Aya o aya o. Secret place. Aya o aya o. Aya o.
With our hands lifted up, sibongile moya ogcwele usenze kahle namhlanje. Uma nathi makusivikele, khanyisa ubuso bakho phezu kwethu. Nkulunkulu ogcwele, as iviki liqala, we pray that your hand may remain upon us. In the mighty name of Jesus, singakusethi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, nothando laNkulunkulu Baba, nobudlelwane bamoya ogcwele, akuhlale njalo kusephakathi kwethu, azabe uJesu zona ibandla lakhe. Thina sonke simemeze sithi amen.